belela fasithelele esikhosa ubuyele emakhaya belelana ingwe edlezini ubuyele emakhaya namhlanje ngelasi balelo usizo kwathi ucela simsize la umuntu angayizwa kodwa ke bakuyena ndaza nginamane ngangile ngamane ake sinikele khona sike siyoza ukuthi kwenzakalani before sinikele khona babukele ungakhohlwa subscribe ni like ni comment and share gabu ngibize abantu bohlelo ukuthi bazongisiza bangiphelezele ngeke umama kwamakhelwane wayengibizile kunethenda lomsebenzi ukuthi ngihambe ngiyosebenza wagcina sengasayikhokhile ke imali yami manje siyahamba siya kuyena ke nethemba lokuthi ngizomfica and imali yami uzongikhokhela John. Oh, hayi masise khona. Sicela ukungena ukuze sichaze ngaphakathi ukuthi sitheni. Hayi sicela ehlale ngapha. Oh, hayi. Cela uze ngapha. Uthathe imali uhlale lo. Ehla. Ngizwe nkosempela hayi. Hayi makuwukuthi nje wena uyazazi ukuthi umsuku ungakhululeka inkinga engangaba bikho. Okay igama lami mina ngingwe edlezi. Aba ngaphansi kohlelo kwazela. Ngihamba nanangu sisi. Uyena osibhalelile wathi unenkinga nawe. Kodwa ke ngeke mina ngiyena ngamaningi uyena usisi ozochaza. Ayithi usisi vele yamazi. Yebo ngiyena. Okay. Sisi. Ngicela ke ukuthi uchaze ukuthi njengoba sila ekhaya size ngani and uchaze sonke istory uqala usuka waso size sifike la njengoba kuze kufika thina. La nje wangize lana ngize ngemali yami lo ngafuni ukungikhokhela yona. Kulento le yamathenda ngakho ukuthi wangibiza wangitshela ukuthi kunethenda ezikoleni eMares nolini wangibiza njengomakhelwane umuntu engihlezi ngisizana naye. Sesiyahamba ke siyasebenza imali yami awufuni ungikhokhela ulokhu busy uthenga izinto la uyathenga mangikubuze ngemali wena uthi imali ayikakungeni. Ngizela ngoba sengikhathele kade lokhu ngilindisa lokhu uthi imali ayingeni kodwa ubusy uthengana nezinto uzongitshela ukuthi imali ayikakungeni. Okay sekunesikhathi esingakanani sesiyenzeka lento. Kusukela last year. Iqale last year kanye lokho ngimbekezelela. Last year ne ngoDecember. Ingane ngithi ngoDecember seseyihambile. Bese kuyasala eMares kuyaclean. December no December ubengibizi because itheni ibiphela ngoJanuary. Okay. So ngicela ungichazele kahle ukuthi from December wena ubusiza usisi. Bengisiza usisi yebo. Okay. Wase waqeda nini ukumsiza? ngoJanuary. Wase wakunika into enanivumelane ngayo. Cha wazanginika. Wehleze ngitshela ukuthi imali ayikakungeni. La usalinde ukuthi abaphathi bafake imali. Okay. Ngiyakwazi lokho akusho sisi. Yebo ngiyakwazi impela. Yebo lokho akusho vele kuyiqiniso kodwa ke mina bengayitshelanga ukuthi mhlambe kukhona mhlambe into abazobe elindele kumina into engaphezulu kwalento behlezi sizana ngako ngoba akukho la sike sasayinisa la khona mhlambe kanjani nje ngachazela kodwa ke akekho umuntu ongasebenza uDecember wonke expect ukuthi mina ngeke ngize ngihole ngisebenza uDecember wonke ngishiya ikhaya ngihamba ngiyosebenza kulungile phela kodwa mina ke hayi ukuthi mhlambe bengilongo idakhala ukuthi inkinga akukho lebesayinisa la khona mhlambe
ngizokunikeza isamba esingaka lokho bengikunika khona bengitshela mhlawumbe nami kuyakujabulisa akwazi ukunginikeze i-complain ukuthi cha lokho ngiyekunikeza khona kuncane nawe udinga ukuthi uthole into ethi xaxa Cha ngeke mawami. Ima-ke ma ngicela ukubuza ngiyayikabi ngicela ukuyivuzela mina usho ukuthi wena ma ukhona umuntu ongakunika ingane yakhe ihambe iyosebenzela wena for free nje just ukuthi nje ihambe iyosiza wena uzobe kodwa wenza imali yona ingenzi imali. inkinga yami bhuti ukuthi-ke nabaphathi bami babe bangayifaki imali manje lento-ke nami-ke bengakaze ngize ngimchazele nami Uma abaphathi bengayifaki imali uyithathaphi uyothenga le uzowathenga ngisho i-TV sinekhaya sina-TV wena usune-TV. cha phela i-TV le nami ngiyithenge ngemali nami bengisuke ngidlala ngayo mhlambe istokfela eceleni ebisuke imali engahlangene nale mali yomsebenzi hayi ukuthi mina kube ngizekhokhele lo So imali estokfela yonke leyo. iyona ngoba manje Cha ngeke ma uyangixhaphaza. Uyabona ayikho lento ekhuluma ayikho. Usukhuluma manga. Udala kabi manga usungakhuluma manga. Umdala kabi usungakhuluma manga. angixhaphazi nhlobo Ma ngicela hayi ngoba mhlawumbe ngixhaphaza ukuthi phela vele nami-ke bengisey'nhlweleni zokuthi nami kukhona into bengicabangela yona njengomntwana ozokwazi ukuthi nawe ugcine usuyiphilisa kahle uthole izinto eyi-right nawe ukwazi ukuyimela wena into kade ngiyicabangela yona ukuthi awazi uma ngisuke ngilele hayi ngoba mhlawumbe ngisuke ngilele ngoba ngisuke ngicabangeli uma ngisuke ngilele ngisuke ngicabangela ukuthi mengabe uyangitshela mengabe uyangitshela njengomuntu omdala uthi ngani yami okay hayi ngicela ukubuza ukhona ngizokwazi ngicela ukubuza-ke ungaveli uthi ngicela ukubuza-ke nobohle ukuthi uma ukuthi mhlambe-ke udinga imali yakho angithi usho njalo ngiyayifuna vele okay-ke yazi into bese ngicabangele mina ukuthi yini lesi sikhundla benginaso-ke laphayana into bekade ngivele bengicabangela ukuthi ngizokufaka kusona ngoba nami khona la esengithole khona ithenda eceleni kodwa uma ukuthi udinga imali yakho kulungile ngizokunikeza imali yakho ngifune lelo thenda lelo mana angithi lelo thenda lelo kwawena belizokusiza nawe uzokwazi ukuthi uthole hayi Mengaba ngitshela kwasekuqaleni ma. Mengaba ngitshela kwasekuqaleni ungavela uthule. Mina bengizowazelaphi? Okay ngiyaxolisa. Bengizowazelaphi mina konke lokho? Ngicela ukubuza ukuthi sonke lesi sikhathi njengoba mayeshusisa ukuthi from last year December until today yabo manje sikuNovember siya December. Cha hayi ngoba mina bengibaleka nemali yakhe. Cha. Ungangitsheli ingane. Ayishuthi ngiphuthu ngoba lapho ukuthi mina ngicabangeni ungene la uthwela ama-TV uthenga izinto uthenga ama-fridge ukuthi mina ngicabangeni ukuthi phela into eyinkinga-ke nami akekho umuntu ovele obonayo ukuthi nami imali anginayo into eyinkinga vele nama-TV lawa osuke wabona ngena nawo kusuke ngayona imali esuke iqhamuka kwithenda yami so kuyimali nami bese ngiyibeka 100 rand unyaka wonke nje kube khona nami into engikwazi ukuthi ngiyithole emacele ayisuke ingahlangene nale. Okay. Le eyomsebenzi kwamina ngiba neyinkinga ngoba kwabona belungame abanginikezi sonke sineyinkinga akekho nganazi inkinga. Okay manje ngenze njani-ke kodwa imali yami ngiyayifuna. Ima-ke sisi njengoba nanisebenza nje nonke nihola bonke ma bahola njengichaza nje ukuthi imali bibuye ingangeni ibuye ngoba manje abantu abaningi abaholanga akuyena yedwa. Bakhona abashoyo bathi imali kubona yangena ngoba mina ngiyisilima ayingeni kumina imali. Cha ngoba wena manje uqamba amanga uthi abanye ayingeni kodwa bayasho abanye mengibabuza because benginesikhathi eside manje mina ngibuza laba engisebenza nabo bayangitshela ukuthi imali wayifaka ngifuna ngikhokhela imali yami ngiphume kuwena. wema unena kahle sikhona isivumelano nasivumelane nosisi wena ma ungamthatha kanjani umuntu ungazange uhlale naye phansi wambonisa ukuthi sisebenza kwimigomo e1 no2 no3 hayi ukuthi vele besingakafiki lapho noma ubuvele wena ma uvele wenza lokhu ngoba vele wena ngathini ngayibeka ngenye mhlambe ngiyibeke nje ngiqonde cha ukuthi phela yena uzoyitshela ukuthi ngiyamxhaphaza anti cha angixhaphazi ngoba nami yabo nami nje nginengane zamantombazane nami angithandi ukuthi bekhona umunye umuntu odlala ngabo indaba wena ubungathathi ingane zakho uye kusisi cha phela ngithi laba abantu basabancane kakhulu
bakwazi ukuthi bangene endabeni zomsebenzi basayingane ungcono yena obusethe ukhula ngoba uyakwazi ukuthi mawuthi kwenziwa ukuthi yebo alalela manje labe ingane lezi ezincane azikwazi ukwenza lutho okay so sancane kakhulu kanti ungcono yena ngoba ingane sekhulile zodadewenu noma mhlawumbe ingane zosisi bakho into edala ukuthi ngize ngikhethe yena hayi ngoba mhlambe cha mina ngibuke ngazi ukuthi wamkhetha ngoba ubona ukuthi ufuna ungixhaphaza bengafuni ukuxhaphaza bengafuni into edala ukuxhaphaza ukuthi ukhethe yena yini ukuthi isifiso besami bengifisa ukuthi njengoma wakhe njengoba engamseka and uma wakhe ke besijwayelene kakhulu inkinga yami isifiso sami sokuthi bengifuna ukuthi naye athole isingwa azokwazi ukuthi ayiphilise sona ingunaphakade lakhe wanginikeza ke leso sinko angithi mina ngihlalile ngabhizi ngasebenza kodwa kwazi ungikhokhela phela ukuthi ubungazi isimo sasekhaya ubungazi isimo sasekhaya kodwa imali okwazanga ukuthi ungikhokhele okay imali le usisi ade let's say le mali le ade suka ngayo la nihamba niya lapho sisi ubuyithatha bengiyiboleka ngize nomango bazi ethi mntanama ayazahambe naye aboleke komakhela ngicela osisibami ngibatshithe kunomsebenzi engutholile ngizokwazi ukuthi uphinde ngibakhokhele sengize ngangena ezikweledini ayi ngeke ke nobuhle ke sorry ke sisi kodwa ke hayi ukuthi imali yakhe anginayo imali yakho ngizokunikeza kodwa ke bengayitshela ukuthi ngifuna ungitshela ukuthi nini ngoba mina ngizoyithatha zonke into ezila endlini uzoyithola masulethe abolesele endlini ngihamba nazo nale TV le ngihamba nayo ngeke kuzuthathe angithi uzokhokha imali yami imake mina engifuna uku-understanda la kwenzeka kanjani ukuthi usebenze nomuntu mase kuphume lokho enikwa kona wena mase uyicabangela wena wedwa cha hayi ukuthi ngoba mhlawumbe ngicabangela mina ngedwa wayena naye bengimcabanga ukuthi njengoba ngisho ukuthi yena akazi ukuthi ngihlelele ini kodwa manje bese qhamuka nje mase kusungizela nabantu kanje mina ngingazi hayike ngicela lento ukuthi mhlambe na udinga imali yakho kulungile ngizokunikeza ngiyayifuna vele kulungile imali yakho ngizokunikeza ngifuna manje futhi ngizokunikeza ngifuna manje ngizokunikeza imali yakho ngizokunikeza ukubuza ma let's say wena oseyinyaweni zasisi wena ubusebenzela usisi nango ke sethula nange senza ngalendlela wena owenza ngayo kuyena wena ubuzokwenza njani ya kwamina ke ngendlela ke sekubona kusekwenzeka ngakhona yebo impela khona bekuyiphutha kodwa ukuthi ke nami ayikho into bengizoyenza nami ingcina nami engisuye ngabhekana nazo angizwanga yini ingcina nami ngisuye ngabhekana nazo yabo yebo lalela sisi lento oyishoyo mina ngizwe kodwa wena wakwazi ukuthi uthathe izinto za ngathini fanele uthatha amandla akho usisi wena uyafana nalaba abokufika yebo ngangifanisi nalowo uyafana phela uyafana manje uzama ukwenzani mama uzama ukwenzani lento ngifuna ukuyenza ufuna ukhokha imali yami wena ma uyafana nale nhlobo le yafika sengikhathele lokho ngihloniphana nawe ngoba nakho usudala uthi uma imasisi hayi ngeke uyafana nale nhlobo yafika ngemkhumbi la efike ngiyabhadika ngaze ngifike ngemkhumbi ifike ithatha abantu mayisi ibenza igqila zabo wena lento yenzayo wena ukuthatha usisi umphendula isigqila sakho hayi ngabe bengenza isiba ungezani ngeke uthathe manje ukuthi wena umdala mina ngingani ungathatha kanjani ukuthi phela nawe ufuthatha wena khona umdala uyazi ukuthi ngiyakuhlonipha musa ukunyukela ushukela anginyukela ushukela ngoba ungenza isilimo ngoba nakho wena ma ufundala ngisho ukuthi ngizothula ngeke musa ukushukela angeke ngeke kumele lento sikhulume kahle khulumela ayikho ukuthi yonke into sizoyilungisa kahle solungisa ukhokha imali yami ufuna imali yami imali yakho uzokhokha angisafuna ukulungisa lutho ufuna imali yami phela engifuna ngizokunikeza imali yakho ngizokunikeza uthi imali December manje mina ngithengelele izingane zasekhaya izingubo zaKhisimusi uthi ngathi nalezi ngane ngathi ukuthi ayisabuyi ngani uNkulunkulu wami yazi makuzokwenzeka kanjani unikeza imali yakho angifuni nje indaba yomuntu nje ozongiyisa ngisho awumali yakho ngathi bebengenze ngiyikhokhe ngizolinda ingane zami ibuye ke zame zikhiphe imali yakho zikunikeza mama kanti le mali othi uzoyikhipha emalini phela lo sisi besekusebenzela u2 months ungathi uthi uyokhipha imali kanti uyokhipha noma u300 noma 500 ukumchapha cha ngize ngimnikeze lo 300
Okwamanje ngizomnikeza u2.5. 2.5. Yebo. Imake laba abanye bona wawubanike emalini. Ayike angikwazi ukuphendula lokho mina. Uyabona-ke. Hayi ngeke sisi. Ngeke kukwazi 2.5 emncane. Sisi wasebenza inyanga engaki? Eziwu2 December noJanuary. Ngeke kukwazi 2.5. Kusho ukuthi wena kahle kahle usisi inyanga nenyanga besebenzela u2.1. Cha phela enye phela ngizobuya ngimnikeze phela yona. Uzoyithatha? Ngizobuya ngimnikeze phela yona. Sisi sesisithi isikhathi. Usho ukuthi njengoba ehlala la eduze kwakho ubungaboni ukuthi kumele umnike imali yakhe. We, hayi. Cha Phela wathola ngidombolo elimanzi. imake Ngiyayifuna sisi. imali yami. Bekumele ufuna ukuthola mama laba abanye ke laba abanye mina ngifuna ukwazi ukuthi bona babehola malini. Angithi usisi uthi yena uzomnika u2.5. Yebo. Ngoba futhi lo 2.5 job ukhipha ngoba naku certificate. Ukube beyizele yena usisi ubuzomnika. Dololo. Lokho ke bengisobe sokwazi ukuthi sikuxoxe. Noba. Nayi. Kodwa kungemniki 2.5. Cha sethi yabo manje khuluma iqiniso ngoba if uzongidibele uya le nale izophela kabuhlungu le ndaba. Izophela sekukhona odedemayo. Cha phela bengeke phela umuntu ukuze kube khona umuntu odedemayo. Ngoba phela manje into vele mayikhulunywa ngomlomo elungiswa ngafuthi umlomo nokuthi ayoniwe ngamlomo. Kumele ukuthi vele Yabona-ke le ngesikwazi ukuthi siyilungise ngomlomo. Wena kwahle kancane ngisakhuluma nobhuti futhi kokuqala-ke mina-ke mhlazaneke-ke ngikhuluma le nto ke noma wakho akwazi nokuthi-ke noma wakho savumelana ngani kanjani wayena-ke esakhona-ke njengoba usungifikela namakhamera manje nabantu-ke manje into engingayazi futhi akaze bekhona namakhamera bengeke lokhu ehamba ehlenyuke futhi manje ukuthi ngihambe ngiye kulo msebenzi. Ake bengekho umzali kungeke luzokwazi ukuthi ufikele wedwa sikhulume le ndaba mina nawe umlomo nomlomo njengoba usungibizela amakhamera manje angithi uhlezi ungicashela ngifika angithi amakhamera kuwabizela ingane azithi awukho ngazithi angikho kanjani ngihambile lo sikhathi bese ngizobuya phela mina bengikubona bengiza kwenwa kodwa phela uthi ngaphela uthi ingane azithi awukho mangasho ukuthi azithi awukho uthi imali ayifaki kanjani ngihlala lapho ngithi ngihlala la mina ngihlala kwenye indawo angithiwa ngibalekele ungibalekele buzothi imali ayingeni uyabona ukuze uyabona la uzubone khona ukuthi hayi ngoba suke ngikubalekela yingoba kusuke ngivele ngiswengila umuntu obalayo umuntu ongabonakali ohamba mhlawumbe iminyaka ngokuthi mebaleka nemali zabantu ochaza khona ukuthi ngoba bengisanenkinga ubona ngoba nakhona umdala ngoba nakhona umdala yabona ke manje ukuthi umdala yabona ukuthi mina nawe mhlambe ke ngiyakweleta kanjani uma uyaphenduka emathuneni ayenzayo yabona nje ngibona ngibethembile bengazi wangehlela ngezandla ngisho ngabashoni uma hayi ngoba hayi ngoba ngisilimi yingoba vele kwa mina iphutha lami ngiyalibona ukuthi mase uzongiphakamela kusho ukuthi kwamina ke uzokwenza ukuthi manje nami ke ngiphakamele angithi nawe uzongiphakamela bese wena ngoba wena uphakamela uzobetha empathy mina ngizobetha imali yami kade ngibekezele manje ukuphakama kwakho kuzosiza ngani kuzosiza ngani ukuthi ukhokhe imali yami ngizokukhokha mina mama ngeke ngeke uzukubone lo ngeke uzukubone lo manje ngithi into sisayikhuluma kahle manje uthi uzophakama khathelani yena uzahlale phansi tshelani yena uzahlale phansi tshelani yena uzahlale phansi hayi bo mama oyiqola umdala hayi uthi mama eqola umdala bengesikwazi ukuthi ilungise kahle bengesikwazi ukuthi ilungise kahle lento hayi ngicela mina ungichazele ukuthi laba abanye wawubanika malini ngichazile ngathi ngeke ngikwazi ukudalula lokho ngobani ngithi uyabona ukuthi njengoba wena kukhona ukugodlayo kukhona okudedelayo ikona ke okuzohamba ke uyazi ukuthina ngathi manje lento sizohamba kwamukona ke nje ngibala isicefe engathi ngizokuphumela le imake wesesi kanti uzophumela sorry manje ngizokusiza ngathi ngiphumela imake masiphuma siyaxoxa ukwazi kodwa manje kuba ngizoxoxa ngiqoqa yabo le TV ngizohamba nayo ngizothatha ngisho ngizolala phansi sazi wesesi imake sesi hayi sobona ke namhlanje ngicela ungichazele ukuthi sesisicefe manje uthi uzoqoqa impahla zami imake sesi hayi imake sesi
cela ukuthi sizameni ukuthi yazi uthi lokuqala yabona lo mnyango longene ngawo Yebo. namanje usavuliwe okay Sizophuma ngase usho ukuthi ke sizophuma senganamane ke manje lilandela kade lilandela Imali ngoba khona sophuma sesiqoqa sama nayo ngithi hayi nizongisiza ke shemini ngivumele mina ngifuna ukwazi ukuthi la andike futhi ke ma ukuthi ke khonto ithatha la endlini shuthi kwamali yakho ke usayithola ngifuna manje hayi mangabe uzoqoqa impahla zami lungu ngathatha impahla zami uthi imali yakho ke usayithola imake ma shuthi ke usayithola wema phela ngodayisa zona ke lezo zinto lezo kuthola imali yakho alright ayikho ke inkinga mina imake hayi singancama ukwenzeke lokho waphela wena udecide ngendlela yakho odisanda ingoba kade ngibekezele sukela ngoJanuary bakhonto phuma la endlini shuthi ke imali yakho ke usayithola ngiyaphela wema ngicela mhla nengane khona iqolo la unamantombazana asebenzayo ingenaphi le ingane ingenaphi ingane ziyasebenza ungafuna imali kuzona uhola naneqolo nanemali empesheni iqolo lingenaphi hlanga lapha nje neqolo imake sikhuluma indaba yemali yakho ukuthi uyisebenzile ngithi wema ngena kumali engane hayi ma ngicela imake ma mina ngicela hayi awukahle nawe bhuti wabantu hayi kwamina manje hayi kwawena usuyangicasula kwawena ke ngiyangicasula kwawena ke manje imake ma sicela kusipheke imali kaSesiki angithi manje usungizela ngendlela ebengithi mina ngeke uzubuyenza manje ke usungiyangivezela ukuthi kahle usikhotheni ke wena sikhothe nje mama yabona nje ngendlela manje usuyaveza ukuthi kahle usikhotheni mina njalo usikhotheni naleli kepiso lifayo mina njalo usikhotheni wena ma kusho ukuthi wena ubona usikhotheni mabona mina lalela ma Ah, uyazi ngihlola ukuthi yami. inkulumo zakho izona sezingibonisile ukuthi kahle usikhotheni wena okay ke sikhotheni ke ngiyavuma ke igama imali yakhe imali engizokwazi ukuthi nginikeze wona ke u2.5 ima sithi ma futhi kwawena lo 2.5 ke imali ade ngiyibolekile bengizokwenza musu kushesha ujaho 2.5 akekho umuntu wabasebenzela u2.5 la iyona mali enginayo nje lalela wema iyona mali ekhona ke futhi kwayona bengiyibolekile u2.5 uzowenza bengiyibona futhi bengizowenza ngimethana ngoba ngihlala nginomhlahlavo nje hayi sengifuna ukwazi ukuthi u2.5 kulungileke ke angisazi ukusebenzisa ke ngizokunikeza wona ngizobe ngigcwalisa imali ujwayela kabi uzowenzani we mazama ukwenza madwanyaka zami ufuna ungitshela njengoba ukudla kubiza kanje ezitolo uthi mina ngikuthe yazi inkosi yami imake ngicela ukubuza ukuthi manje ngenze njani ke thina ke senzenjani wabuza mina ukuthi ngenze njani bengibizwe mina imali yami la nayi imhlolo yami bekumnandi udla imali yami la bese kumele uyikhokha usakwazi ukukhokha hayi angazi njengokuyidla kwakho lalela ke ngoba mina ngiyabona ukuthi engazuthi wena ma ubone ukuthi umdlalo lo and ubone ukuthi ngoba mhlambe sithula noma sabantu abakhulumela izinto phansi and sikuhlonipha sikunika indawo yakho ingakho ekwenza ukuthi usigibele ekhaya yazi ukuthini wena sengiyangicasula ke okay wena nake ngiyangicasula mina ngicela ngiphumele ucasula ngicela yini ungithathelele yafo ngicela ningiphumele abone umama ukuthi ucasula yini thatha nalo popopo wakhe kokubhopho ozohamba ke siyaxoxa ke leke dlala ima uye baba lalela lo boyisa dlalela ngiyakujwayela ima wema kantini usuya yini kwasifuna ngicela imali into yami ukube wayikhokha imali yami ngaba sikho la sikhona namhlanje ngiyacela wayikhokha imali yami okay niyazenzela lalela ke ma ukube wayikhokha imali yami ngaba sikho la sikhona namhlanje cela ngiphumela wema cela ningiphumela ima ngiphumela angithi ngidecide mama sengithatha ukudecide into zami ake sawuthatha upopopo now Mrs. kodwa ngisho iTV sihamba nalo wema sayithatha neTV yakho njengoba ngokuthi izophuma phi uthatha naleyo uyinilela ikhaya ngihambe nayo mama mama nangu umfazi sihamba nayo le-TV makuwukuthi i-TV uyagoloza nayo uzuyibulalo wephoyisa ndini ima-ke ma uze ma sicela ukuthi ugudluke akho gudluka-ke la alright kumele emzini wami phumani phela nangibona phumani naye phela ngibona ukuthi ngizophuma phi la phumani phela naye akho nto yami ezophuma la wema ngicela imali yami
nginike imali yakhe. Ngicela imali yami. Nginike imali yakhe uma Ngicela imali yami. Nginike Uma imali yami Angithi ungabe lo 2.5 elizomnika wona. Uma ungijwayela kabi ngizowenza 2.5 mina. Wemfethu awumi. Wena ungawenza 2.5. Imake ma. Ngicela. Niyona mali ekhona njengamanje. Ungijwayela kabi. Ngicela sambeni ke siyolanda wona 2.5. Ngicela sambe siyolanda wona 2.5. Ingane izohamba zoyikhipha. Cha Hayi zohamba. Sohamba nawe. Manje. Khona into la le store ephezulu. Asambeni sokhipha. Sokhipha. Lungile. Asambeni. Imake ma. Wona ke futhi ke emva lokho angifuni lo ningilandela. Cha ngeke kukwazi ukuthi ngeke kukwazi ma ukuthi 2.5 ukhiphe. Futhi ngalo 2.5 ngenze uninuke. Ngobani? Hawu. Kanjani manje? Angithi uthi asambeni sokhipha imali. Kho mali engizoyithola la. Kanjani manje? Njengoba muye uyasigangela. Akho mali enizoyithola la. Lo TV. Ngithe ngicela ningivumela. Uzobona ke namhlanje. Oh. Hayi. Uyabona ke mase niphuma nazo into zami. Akho mali yakho uphinde uyithola. Okay. Hamba nazo. Okay. Akho mali. Imake Akho mali ozobuya uyithola. Ima phela kanti yabona le TV le yaphuma la akho mali ozoyithola. Ngibona imali yakho bezokunika nje ngale TV. Lalela. Lungile angina abanye. Idayisi TV uyithathe. Kanjani? Imali phuma mfethu. Iyaphuma ngempela. Yazi? Ima. Iyaphuma ngempela. Cela ume ma. Ma cela ume. Hayibo. Ima. Relax. Lalela ma. Ma. Ima ma. Hayibo. Ima ma. Wephoyisa. Wema, mina ngili nawe kodwa wena izenzo zakho zizokwenza ukuthi kube sengathi Manje. Hey. Mama. Sobala ngeke. Mama. Into zami. Mama. Habe. Mama. Hello. Maduba senze into zami. Sengiyavala manje la. Oh, uthi ngiyangikidnapha kahle kahle. Sambeni. Uthi ngiyangikidnapha kahle kahle. Hamba, sasa mfethu izinto sami. Ukube wakhokha nje imali yami. Ngaba yikho lesenzakala la. Siyabonga ma. Lalela wentombazane. Ayikho ngizoyilalela ungangijwayeli kabi. Ayikho kuhlelo ukuthi ligcine lingisizile. Nangona ngigcineke imali yami ngiyayitholanga kodwa ngikwazi ukuthi kumele izinto engiyithathile ngizohamba ngiyoyidayisa. Khona ngizokwazi ukuthi ngithole imali yami.